Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith's channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu family, abantu laba abajwayele ukuthi bebuka ama-video engwenzayo. Abantu abalandela ishow Uthando Nes'thembu, mase kuba abanye ke bathanda indlela engichaza ngayo izinto siye siyibone khona. Mase kuba-ke kunale enye ishow ekhuluma ngesithembu ebuyayo season 2 The Gumbis. Ngifuna uku-addressa izinto engathanda ukuthi ziphume eceleni because ngike ngazichaza ekuqaleni ukuthi mangizoqala ivideo angizukwazi ukuthi ngiphinde izinto engiyishilo before ngoba manje kuzosuke kwande la ngasekuqaleni mase abanye beyayidedela le video bengasayibuki bese ngiyabona ukuthi kuzongiphoqa. Guys, nganicela ngathi kule channel siyahleba kancane, siyawaqamba futhi amanga kancane. Makusuke kuphoqa siyayidlalela isikhathi esiningi, ngiyayiletha i-motivation esuka iphuma kosaziwayo enibathandayo, kodwa kubalulekile kubona bonke labantu okuzokwenzeka ukuthi siphathe amagama abo kule channel. Siyabahlonipha, ngenzeka ukuthi kuvela umbono ohlukile ngaleso sikhathi okuvela enye into eyenzeka ku-TV show esiphikisayo ukuthi iyiphutha, kodwa nobani kungasibona labo osubazi kuma-reality shows kuphela nabanye ekuzokwenzeka ukuthi ngiliphathe igama labo kule channel. Siyabahlonipha. So mhlampe kuyaye kuyenzeke uzobona i-title ithi amanga ukuthi mhlampe ilona gama elisuke lifishane engalisebenzisa ngoba mangathi usikhohlisile kuzothatha isikhathi eside, hayi isikhathi eside, kuzoba kude ukubhala. Unephutha yabo amanga kuseduzane, kodwa ngihlosile ukuthi kuyona yonke i-comment engizoyifunda kuzothi have namanga, uyabona nangendlela engikhuluma ngayo. Kodwa guys, ngicabanga ukuthi nisuke niyibambe ukuthi hayi le ntombazane le noma ibuye ihleke phela into engahlekisi kodwa uyabahlonipha abantu. Why ngisho njena? Kunobaba uGumbi, uyangizwa ukuthi ngithini? Ubaba uGumbi lapha ku-TV show uzazisile ukuthi uSomkhanda Lucky Gumbi unamakhosikazi amabili. Into engiyaziyo, ubaba onamakhosikazi angeke kwenzeke simbize ngomfana, noma ngabe-ke mhlampe sekuyenzeka ukuthi iminyaka icishe ilingane, mhlampe kungathi ubhuti noma uthi ubaba kuphelele lapho, ngoba nokuthi mkhulu into engiyifunde manje ukuthi abanye obaba bathanda ukuthi kuthiwe mkhulu, angazi kukhombisa ukuba undermine uma uthi mkhulu, angazi noma kusuke kuyithoni noma kuyini. So kunobaba uMseleku, ngihleze ngisho ukuthi ubaba uMseleku noma ngithi Mseleku. Makwenzekile-ke mhlampe kuzokwenzeka ngenza iphutha, mhlampe kube khona la ngikhohlwe khona, ubaba oshadile onamakhosikazi awu-4. Esikukhulumayo ingoba labo baba benza ama-TV shows la basi-invite khona ukuthi sibone enye ingxenye yempilo yabo, noma ngihlele ngithi mina ba-actor impilo yabo because angikholelwa ukuthi into esuke ivela ku-TV izohlezi i-accurate, izohlezi iyiqiniso, kodwa iveza izinto abadlule kuzona. So ngiyanicela kube namakhosikazi. Kuyenzeka-ke ngibe nama-nicknames abanye, ngakuchaza futhi lokho ukuthi mhlampe mase kukhona igama olizwile ngilisho langahlala kahle, leli ngilisebenzise ngale ndlela because ngiyazi ukuthi mina ngokusebenzisa lelo gama akusuke endaweni yokudelela, akusuki endaweni yokwehlisa isithunzi. Angilindele ukuthi sesenze ama-video mhlampe over 50 sithi ubaba uMseleku because ubaba womuzi enamakhosikazi. Mase kufika omunye ubaba futhi oshadile, noma ngabe amakhosikazi amaningi, ubaba nje oshadile ubaba. Mawukuthi mhlampe-ke ubhuti olingane nawe, uyasho ukuthi ubhuti ubani. Kube kwaba
neshow le i-The Bala Family Show. Bengithi ubhuti ngoba bengeke ngibone ukuthi uphelo okuyiyona la sibona uthi bhuti loyiso. Bengingasho ngithi babuloyiso kodwa ngikujwayelanga-ke ngathi bhuti loyiso. Bonke esizokhuluma ngabo la siyabahlonipha, kodwa-ke kungenzeka ukuthi ngokweminyaka bancane, kodwa-ke kunawe yes, kodwa-ke ngikwe-position yokuthi obaba bemizi ayi elomfana alingeni. Mhlawumbe masikhuluma ngey'ngane-ke yazi ukuthi isizathu ngaze ngabambeka, isizathu sokuthi ngiyenze le video ukuthi noma kuyinto engiyifundayo ngiyabona ukuthi kodwa lo mfana awuhambisani nenhlonipho. Ubhuti ubaba, angazi-ke ngokweminyaka, kodwa nje lokhu engikubekayo, ubaba oshadile noma ngabe umfanyana ngakini noma ngendlela obona ngayo, mhlawumbe ungabona ukuthi una-22 kodwa usuke sewubaba ubani ngokwesigaba somshado. Bengicela-ke ukuthi senze kanjalo, inhlonipho ayingalahleki ngoba manje nami angithandi ukuthi ngizothi ngiyafika lana ngizofunda ukuthi abantu baphawula kuthini mase ngiyadilitha ngoba ilokho ngiyakwenza. Into ephuma eceleni angihambisani nayo, yinto nje ye-body shaming angihambisani nayo, yile nto yokuthi ukhona babonile kosisi esikhulume ngabo wase wambheka ngendlela ethile, ile nto nje yethu kosisi. Ukufana nani, kunenye nje i-comment engiyibonile komunye udadewethu ugqokile kuvela amabele, so sebeyabhala kosisi bathi kodwa la mabele awasileyi, la mabele angiyijwayele leyo nto guys, angeke ngize ngiyifunde. So kufana nani, ngisho imizimba yethu yakheke ngendlela engafani. Ngiyaye ngisho ngithi u-thick size, ngiprefer lelo gama because angilizwa lihlambalaza. Elithi sidudla nami-ke ngilithole ngingabi nankinga, kodwa omunye angangathandi ukuthi uthe sidudla. Angilisebenzisi-ke ngoba angazi ukuthi omunye uzizwa kanjani ngalelo gama lokuthi sidudla. Afike-ke omunye kungakaze kwenzeke nangelilodwa ilanga ngithi isalukazi, izalukazi, azobhala la athi izalukazi, la bantwana izalukazi. Hhayi guys, ngeke ngingamane ngilahlekelwe, ayikho inkinga. Ngilahlekelile nasekuqaleni, ngayinqaba inhlamba, ngangiwathola ama-views ngesikhathi ngikhuluma noMaskandi, nganqaba inhlamba. Ngabona ukuthi akuzwakali ebengikusho ukuthi inhlamba ngihambisani nayo, ngama. Ngangiwadilitha nakhona ama-comments, kodwa ngabona ukuthi hey, ake ngime kancane ngoba manje ngizobe ngifunda inhlamba ngicasuke because angikuzwa umbono ohambisana nenhlamba. Ungahloniphani, i-body shaming angihambisani nayo. Asiyilandele nje ividiyo ukuthi ithini, uma kukhona ongakuzwanga ukubuze ngikwazi ukuphendula. Mangangaze ngithi isalukazi, izalukazi, hayi ngisho abamogogo angazi ngize ngithi isalukazi ngikhuluma nabo bese khona. Akekho futhi omunye udadewethu ngizothi ngimbuka mhlampe noma ngasiphi isimo mase ngithi isalukazi. Hayi guys, please ngiyacela, inhlonipho asingayishiyi, siyahleba kancane. Ngiyazi ukuthi ukuhleba mhlawumbe kuyosenza sijike ezulwini, kodwa nje ngenza ngendlela yokuthi singajiki. Ngihleba ngale ndlela yokuthi nosimakade uzobona ukuthi hhayi akukho kubi kangako. Ngicela ngisize-ke nami. Akekho umfana oshadile ubaba, ubhuti sibanibani, asiyibambe kanjalo-ke. Kodade bethu akekho usisi ozombuka uthi isalukazi, noma ngabe wena mhlawumbe uyithanda indlela akhandeke ngayo. Mhlampe-ke lena enye abanye badidwa ukuthi hawu nje wena ofike wathi uTirelo uRacha Kunutsu. Bengimfunela i-nickname ngoba ebize
uvuyokazi ngoQueen Elizabeth. Angithi uQueen akafikanga yena negama sengithi-ke hhayi, ukuze kube 1-1 iscore sizoyithola i-nickname. Nakhona i-nickname bengifuna into ehambisana nento abeyenza laphaya kwizingane zesithembu. Kwizingane zesithembu-ke uThirelo benokuhlupha. Ngaleya kwesikimu sami, hhayi, ngeke ungamazi uRachel Gunuthru. Umntwana kaSileya angeke ungamazi, lo owabaleka nengubo yomshado, wabaleka ngelanga lomshado, uma wakhe emcelile ukuthi engasho. Angifuni ukukhuluma ngoRachel nokuhlupha kwakhe, kodwa lokho-ke akusho ukuthi nanini nini sengifuna ukukhuluma ngoThirelo sengizothi uRachel Gunuthru. Mhlawumpe uma ibuya izingane zesithembu uSeason 2 esabuya nge-behavior efanayo, ngizoqhubeka naleli gama, kodwa nakhona bengaqondile ukuthi senizohamba mhlawumpe niyomu-undermine every time eveza something social media, njengoba nje sesibonile umntwana ukuthi muhle. Sekumele ngiqamba amanga ngithi ingane ayidle. Hayi, ngeke guys, ngeke, no, angivumi. Ngiyabonga ngisupport, ngiyabonga ngiqedi. Ngizonikhumbuza kanje uma kukhona into engingayithandisisi. Into engingayithandisisi yilena yokuthi abantu esiphathe amagama abo mase siyabadelela. Hayi guys, sizoyibabaza isigaxa sendaba, sibabaze lokho okusuke kwenzeka ngaleso sikhathi. Kodwa kusho ukuthi manje sekumele siphume namagama aseceleni, sekumele sikhombise ungahloniphani. No, nawe nje akuqale kuwe. Uma uzihlonipha uzoyibona enye into ukuthi hhayi, ayizwakali lento, noma ngabe ubusujwayele-ke sekuwumkhuba ujwayele, because social media kuyenzeka ufike ukudlalwa igame ethile nawe ufuna ukufitha kuyona, ugcine ususebenzisa amagama ongafanele ukuthi uwasebenzise. Ngiyacela guys, sibahlonipheni abantu esikhuluma ngabo, sizoyibabaza vele-ke iy'ndaba zabo ngoba cha phela bayilethile ekuthini. Uma besuke beyilethe kuma-TV show basuke bethi bakhuluma noba, bakhuluma nathi, kodwa manje lokho akusho ukuthi sesizoshiwa ngelinye ilanga sithi lo mfana sisho kubaba uMseleku. Hhayi, ngeke. Afike laphaya uBabGumbi, uSomK, namakhosikazi akhe amabili ney'ngane, mase sizothi lo mfana kanjani manje? Ngoba abafani ilaba bakhe ababili ade ekhuluma nabo esibabonile. Ubaba lo owumzali aphinde abe ubaba ngoba uwu-husband, umama ababili. Guys, ngayivala le video ngaze ngiheme ngisho into eningi. Ngiyabonga kakhulu i-support ade ngiwokha-ke, sekuzwakala ama-steps, sekuzwakala ngiphefumula phezulu. Ngiyabonga kakhulu, asixabani, kodwa ezinye izinto kumele sibuye sibizane, sikhombisane amaphutha. Nami kanjalo, mhlampe khona amaphutha engikwenzayo, noma mhlampe sekutholakala ukuthi-ke sengiyaphawula, ngibe rude, ngingabonanga. Ayikho inkinga uma ikhona ubhuti, udadewethu, umalume, usisi, u-anti asho ukuthi hayi sisi, lokhu akusikhona. Ngiyabonga ithuba, ngiyabonga, angiqedi, bye bye.